Hawu, kuyamangalisa. Bheka lokhu. Sinama-apricot, ama-plum, ama-alimondi, futhi phezulu sinama-peach, konke kusezithelweni zomuthi owodwa. Uma ubelokhu ufisa ukwenza i-craft, kodwa ungakaze wazi ukuthi kwenziwa kanjani ngendlela elula, hlala ulalele le video ngoba ngizokufundisa hhayi nje ukwenza i-craft kuphela, kodwa nokuba nomuthi onezithelo eziningi, into engajwayelekile ukufundiswa abantu abaningi. Kule video ngizokufundisa zonke izimfihlo, ngakho hlala uqaphile ngoba siyaqala. Ukuze wenze i-craft noma umuthi onezithelo eziningi, sizosebenzisa lo muthi we-alimondi njengesisekelo, noma ungasebenzisa i-apricot, i-plum noma i-peach uma ufuna. Kulokhu sizosebenzisa i-alimondi ngoba yilena enginayo lapha. Yonke le mithi ingasetshenziswa njenge-potentiato ngoba ivela emndenini ofanayo wezithelo ezinembewu enkulu futhi iyahambisana kahle phakathi kwayo. Ngale ndlela, sizoba nethuba lokwenza lolu hlobo lwe-craft ezihlahleni ezahlukene kuye ngokuthi siphi esinakho ekhaya. Kulungile, bese ubuze senze le craft, yiziphi izinto ezizodingeka? Izinto ezilula kakhulu nje. Sizodinga i-drill kanye nesethi encane yamabroka. Futhi lapha kukhona okubalulekile, ibroka kufanele ifane nobubanzi bepwa esizoyifaka. Uma iphwa imncane, sizosebenzisa ibroka emincane futhi uma iphwa inkulu, sizosebenzisa ibroka enkulu. Ingakho kuwusizo ukuba nesethi encane yamabroka, ngoba amaphwa avamise ukuba nobukhulu obuhlukene, ngaleyo ndlela sizokwazi ukuvumelana ngakunye kwawo. Sizosebenzisa nentambo yokubopha evamile. Yebo, leyo esiyijwayele, ngoba ngifuna noma ubani akwazi ukwenza lo msebenzi ekhaya ngaphandle kokuthenga izinto ezikhethekile. Ngaphezu kwalokho, sizosebenzisa ipasta yokuvikela ukuze sivale kahle indawo yomsebenzi futhi sigweme ukungena komswakama, umoya noma izifo ezingaba khona. Futhi-ke, sizodinga amaphwa ezinhlobo esizofaka zona, i-paraguayo noma i-melocotonero, i-albaricoquero kanye ne-kiruel. Into yokuqala esizoyenza ukukhetha indawo ku-almendro lapho sizobeka khona ama-injata. Kulokhu, ngikhethe le ngxenye. Kufanele sicabange ukuthi sizobeka amaphwa amathathu, ngakho akufanele siwabeke eduze kakhulu noma kude kakhulu. Umkhondo ukuthi zihlale zihleleke kahle futhi ngayinye ibe nendawo yokukhula esikhathini esizayo. Kubalulekile futhi ukubheka ukuthi zibheke kuphi, ngoba uma singakhetha indawo engashayiwa ilanga ngqo emahoreni ashisayo osuku, kuzoba ngcono kakhulu. Manje sizolungisa amaphwa. Sithatha iphwa yokuqala bese siyinciphisa kancane kancane ezansi. Umkhondo ubuyinika umumo ofana nophiko lwepensela. Akudingeki wenze iphuzu elincane kakhulu, kodwa kufanele lihambisane kahle ukuze lingene kahle emgodini esizowenza ngethalati. Futhi senza okufanayo ngazo zonke ezinye amaphwa. Okubalulekile ukuthi ziqine futhi indawo ethintana nesikhumba somuthi wokufakelwa ibe sezingeni eliphezulu ngangokunokwenzeka. Uma sesilungiselele amaphwa, sizobe sesenza imigodi. Manje sifaka i-drill bit efanele kakhulu ububanzi bephwa. Ngemuva kwalokho, sizoqhubeka nje ngokwenza imbobo ngale ndlela. Uma sesiqedile ukwenza imigodi, sizoyihlanza. Singasebenzisa ibhodlela elincane lamanzi sifake umfula omncane ngaphakathi. Lokhu kusiza ukukhipha uthuli noma imfucuza esele ngaphakathi. Futhi uma sibona noma iyiphi insalela yezinkuni noma ucezu oluncane, singakukhipha ngocingo oluncane. Umkhondo ukuthi imbobo ihlanzeke ukuze iphwa ingene kahle futhi ibe nokuxhumana okusha. Manje sizofaka amaphwa. Sithatha iphwa yokuqala siyifake ngaphakathi kwembobo. Kufanele ingene iqine kodwa ingaphuki. Futhi nansi enye ezinto ezibaluleke kakhulu kulo lonke ividiyo, ulwelwesi lwephwa kumele luhlale luseduze ngangokunokwenzeka nolwelwesi lomuthi wom-alimondi, ngoba kuleyo ndawo kuhamba khona isava futhi yilapho kuzoba khona ukuhlanganiswa. Uma iphwa ingaphakathi naphakathi futhi ingathintani nengxenye ephilayo yomuthi, kungenzeka kakhulu ukuthi ayisebenzi.
Ngakho siyaqinisekisa ukuthi sizibeka ziqinile kahle, ngayinye emgodini wayo ngendlela entsha. Uma sesibeke zonke izipho ezintathu, sizovala le ndawo. Sithatha ipasta yokwelapha bese siyifaka ngebhulashi ngazonke zokuhlanganisa ngakunye. Lokhu kusisiza ukuvikela inxeba. Kuphinde kuvimbele ukuthi kungangeni umoya noma umswakama omningi bese kusiza ukuthi umuthi uvale kahle le ndawo. Ngaphezu kwalokho, amapasta amaningi okwelapha amanxeba avame ukwenziwa ngeresin, i-wax, futhi kwezinye izimo, izinto ezisekelwe kukhopha noma izinto ezilwa namagciwane ezisiza ukuvikela inxeba kuma-fungus nakwezinye izifo. Yingakho kunconywa kakhulu, ikakhulukazi uma kuhlanganiswa izihlahla, lapho noma yikuphi ukungena komswakama noma izifo kungonakalisa umsebenzi owenziwe. Kodwa kungenzeka yini ukwenza ngaphandle kwepasta yokwelapha? Yebo, kungenzeka. Eqinisweni, uma ungenayo ipasta yokwelapha, ungasebenzisa i-aloe vera njengokwesikhashana, ngoba i-aloe inezakhiwo zokuvikela futhi isiza ukugcina indawo imanzi. Kodwa ngaphandle kokungabaza, uma sifuna ukukhulisa amathuba okuphumelela, ipasta yokwelapha ingcono kakhulu futhi iyona ndlela enconywayo kakhulu. Manje sizobopha konke kahle. Sithatha itheyiphu yokunamathisela bese siyigoqa izikhathi eziningana ngazonke endaweni yokufakela. Umqondo ukuthi izigaxa zinganyakazi inhlobo, ungakhathalekile noma umoya, noma uma uthinta igatsha, noma yimuphi umthelela omncane. Uma igaxa linyakaza ezinsukwini zokuqala, ukufakelwa kungase kwehluleke. Ngakho siyayiqinisa ngendlela efanele ukuze ibambe kahle, kodwa singayicindezeli kakhulu endaweni yokufakela. Futhi manje kuza esinye isinyathelo esibalulekile. Sizokwakha umphumela omncane wendawo yokulima enamanzi amaningi. Ukuze sikwazi lokhu sizosebenzisa isikhwama sepulasitiki. Njengoba zonke izigaxa ezintathu zingena esikhwameni esisodwa, asidingi ukusebenzisa izikhwama eziningi. Sibeka isikhwama sigubungele izigaxa ezintathu bese sivalela kancane ngetheyiphu yokunamathisela ukuze kuvaleke kahle. Futhi kungani senza lokhu? Ngoba ngalendlela sigcina umswakama ngaphakathi futhi sivimbela izigaxa ukuthi zome ngesikhathi zingakabumbani kahle nesishasha. Lesi sinyathelo sibalulekile futhi singakhuphula kakhulu amathuba okuphumelela kokufakela. Kusukela lapha, sekuyisikhathi sokulinda. Ezinsukwini ezizayo akufanele sihlale sithinta izigaxa njani. Kumele uqaphele ukuthi izikhwama zisekhona endaweni yazo, kungangeni amanzi amaningi ngaphakathi, kungabikho ukubola futhi ukufakelwa kunganyakazi. Kubalulekile futhi ukuthi isihlahla sithole amanzi ngendlela efanele, singagcwali amanzi kakhulu. Uma isihlahla esiyisisekelo siqinile, sizoba namanzi amaningi okondla ukufakelwa okusha. Sekuphele cishe izinyanga ezintathu selokhu saqala lo msebenzi, manje zilungiselele, ngoba uzobona into emangalisayo ngempela. Beka ngaphakathi ezikhwameni. Yebo, ngempela sikwazile ukukwenza. Siphumelele. Izigaxa sezikhule, okusho ukuthi ukufakelwa sekusebenze. Kusukela manje, kulesi sihlahla somondli, sizoba nezinhlobo ezahlukene zikhula ngesikhathi esisodwa. Sizoba nama-alimondi, sizoba namapentshisi noma amapherikhisi, sizoba nama-aprikosi futhi sizoba namaplamu, konke esihlahleni esisodwa. Ngikhuluma iqiniso, lokhu kusangimangaza njengento emangalisayo. Ukukwazi ukuba nezinhlobo ezahlukene zezithelo zikhula esihlahleni esisodwa kuyamangalisa impela. Futhi uma ngemuva kokubona lokhu kusekhona umuntu ocabanga ukuthi imvelo ayimangalisi, ngempela makeze azongichazela. Manje ngitshele emibikweni, uzoyizama ngasiphi isithelo? Noma uma unemibuzo mayelana nanoma yini ephathelene nevidiyo, ngiyishiye lapha ngezansi ngizokusiza. Kodwa-ke, uma uthokozile ngevidiyo, ngicela ungishiyele ilike, ubhalise bese uvula insimbi ukuze ungaphuthelwa amavidiyo azayo. Futhi ngicela ungitshele futhi ukuthi ungibuka usuka kuliphi izwe. Ngiyabonga kakhulu ngokuba khona lapha. Ngiyakubingelela, sizobonana maduze.